le degree yakho uzoyikhomba ezulwini. Uzoyikhomba ezulwini akakukhokhele yena loyo. Akakukhokhele yena loyo. Ukuphi yena leyo ntombazana khona ukuphi? Ukuphi ngizokhuluma naye woman to woman. Ngimtshele ngesingisi ngithi I come to you as a woman. As a woman. Usaphumile kwamanje. Uphumile angasabuyi vele ukhiye lapho ngoba sekuzamina manje. Angiyakuzwa mara kodwa akekho umuntu ozohamba. Sengishi. Akusho ukuthi kuyohamba wena uyodibana nezulu ke. Nyo. Angifungele. Nyo. Unesibindi yazi? Awunengingile. Okay, siyabonga bhuti, bye bye. Bye bye. Sharp. Skis. So manje kusuka amasaladi December, not anymore. Mara mina umamazala uyangithanda yazi. Ukhonzile kahle kahle. Uyangithanda so angiboni ukuthi le ntombazane lesikheberesho lesibayasazi. Hawu cha mina uyangithanda. What if uyamazi uzenze njani? Awazi mina ngoba mina naye sakhuluma phela ngithi umamazala wami usuku bekhona. Exactly. Okusho ukuthi all right, okusho December zabunaye. Hawu kahle nje. Lo uzobuyela ekhaya kibo. Manje i-degree ngawungichazela kancane indaba ye-degree. Oh, beyakhala yena akafundi uyafuna ukufunda in. So ngoba umkhulu wami wangishiyela imali zami ngamthatha ngamfaka esikolweni. Ngemali zamkhulu. Yeah, inheritance yami. Oh so uyasebenza wena ubuyile esikoleni wena uyiwa esikoleni. Isikolo. Sisi isikole iphepha nje kuphela. So wena esikoleni azange uye but ubone kahle ukuthi umfana wami kumele aye ngemali zamkhulu wami. Nginenkinga amehla ngibona ngithi. Ngiyakubona. So angikujaji. Angikujaji nje. Vele ngiyazi. Mina shame isikole ngayeka lapha ku grade 8. Grade 8. Bebangihleka bathi ngosidudla amafehlefehle so. That's why wayeka. Wabona ukuthi hayi ngithi ngiphi umuntu wami chance ukuthi yena aqhubeke. Uthe yena mangimise esikolweni uzohamba yosebenza bese sakhela umuzi omkhulu. Uqedile manje ukufunda? Angithi ngisamfundisa sina 9. Namanje usafunda? Yeah, angithi ngisamfundisa. Oh.